La. Ayo. Wendoda. Yini kwenzekani bafo? Uyafa yini namhlanje? Wemfowethu. Mina ngiyadla. Ngoba ngahambe nomfazi. Kumele yonke into ibe lapha phambi kwami. Nali ijuba ngizokuthisa ngathi, lokuqala ngethi ngehlise ngejuba. Naso nesimo sikhona. Hawu ngeke phela undendende phela lo. Ukudla kwami kufanele ngidle ngisuthe lesiswini. Ngeke ukuthi ngizodlala abafazi mina behle benyuka bephansi phezulu namadoda. Angidli la. Cha phela ndoda, wathi ngathi une stress nje. Istress akusona istress lokudla lokho. Kodwa stress sokudla. Indishanganga. Lijuba, lithi azihlangani zonke izinto uzibeke lapha phambi kwakho ndoda. Andiyiboni nje lenhlobo idla. Wedlamini, ungazodlala ngami la. Angithi mawungadla uphuza amasi nesiko eswini sokwamasi emlomeni namasi. Akuhlangani lokho. Hawu. Iyahlangana yonke lonto yeswindonye. Angithi ubhika, inyama, ujeke, ilayisi, amazambane, ukhalipoti, amafutha, usawoti, kuyaphi. Angithi kuyaswini, ungadlali ngami la wena Dlamini. Wathi ngathi ubhekisa. Ngiyadla. Musukudlala ngami la Dlamini. Ngeke mina ngidlale wena. Ngisawudlala ukufa. Hayi ngeke ndoda sala kanjalo. Hayi, usishone nawe njengesipikili.